South Africa sanibonani. Nibingelela uThabiso wakacela uqumba amaqumba laqombisa lesele. Inibingelela bukhoma ngaphansi kwe-channel ebizwa ngokuthi Uhlanga Media, sitholakala lapha ku YouTube. Ngaphansi kwayo ke le channel Uhlanga Media. Okwakho ukuthi ungifaze lapha ku subscribe, azi kusukela namhlanje ukuthi akho into ozoyikhokha uma ungifaza ku subscribe, kodwa ukuthi uthola ama notification njalo uma khona into esiyipostayo. Qikelele nokuthi uyawungifaza ulike, uyakhomenta, uqinisekisa ukuthi kukhona mhlambe nathi sikuzuza ukuze umsebenzi uqhubeke uye phambili. Namhlanje sise hostel eCliplands ka J building bengihlala kuyona cishe lapha ya ko 2013 2014 kanje. La eCliplands sigibela isitimela lapha eRinyani sibheke edolobheni siphinde sibuye, uhlale phansi kancane 2 minutes so uyasukunyiswa kuthiwe hey umuntu omdala ngeke azame ingane ihleli phansi lapho ugokhile nawe ngoba kulungile. Cha asikubingelele masikwamukele ohlelweni. Yebo njani? Siyaphila. Njengoba sifika la kuwena njengamanje siwona indawo ekuthiwa ke Kenneth lapha bekade sihambele inkinga esimeyifana nenkinga yakho. Ngiyafisa utshela umbukeli ekhaya ukuthi kuba igama lakho nesibongo. Okay, sanibonani babukeli. Khuluma no Thando wakamkhize eMbumbulu. Ngokufihla ikhanda ngikhona la ehostel. Okay. Mhlambe nje yini ekuyiyona ekwenzile ukuthi usilokhuze usibize namhlanje? Inkinga yami ukuthi ngikubize ngihlale ngikubuka nje, ngibuka imisebenzi yakho imihle uyenza kwakuthi nami nginenkinga umntwana wami. ID yakhe ayishayeki. ID yakhe unayo wena ID? Yes, nginayo ID. Nayo nasi certificate nalo ikhadi lomgomo. Ngaqala ukumshayela ID SS High School eMlaza. High School khona ngayishaya. Yaphinde wabuya kwathiwa siphinde siyishaya futhi sishaya phi eGG. Sayishaya kabili eGG. Imake mase nishayele phela ngisikhola le period ukuthiwa kulindiwe ulindile iID yakho uzuyakuyilanda mhlawumbe ngesikhathi esithize. Niyasilinda kwenzakaleni? Siyayilinda mase befaka imessage ukuthi asize. Nihambe niye khona? Yebo, saphinde saya khona futhi eGG okwesibili. Okokuqala kwathiwani? Bathi uyishayeni futhi? Sayishaya futhi okokuqala. Baphinde futhi salinda leyo period eshiwoyo kwaphinde kwangena imessage ethi uzana esasizeni futhi nizothini nizoshayela futhi sayishaya okwesibili eGG okwesithathu saxoshwa ke eGG angazi kwathiwa asiye kwenye iHome Affairs enkulu manje. Why bathi yini inkinga yini ngaphuma? Bathi inkinga ebayisho nje inkinga ukuthi bathi yini iduplicate enjalo. Ukuthi ke angazi nami iduplicate kanjani ngoba sithiwa asiye eHome Affairs seyishaya eDurban Stage nahamba eDurban Stage ke sasesizwa omunye ubhuti wakamthimkhulu usebenza kaMasipala esesiza ke khona saphinde futhi khona sayishaya mase siyishaya khona futhi lesingeniswa yonke iminyango kuthiwa senze ingane iphinde ishaye ID. Okay, base bethi bafuna incwadi yasemshiyeni la engambelethela khona. Kwakusingambelethele emshiyeni ke ngayilanda incwadi yasemshiyeni. Hayi bayishaya ke kwakuthi bathi mase beyishayile kwakuthi izolo kwaphinde futhi kwathiwa hayi asiphindele khona sesizwaye ngalobhuti ke owesesiza kwakaMasipala. Yebo, sabuya khona kwathiwa manje sekudingeka kushuthwe ifile esibhedlela. Futhi ukuthi owami ngempela yini mana ke futhi ngamanye amazwi into ekuyiyona eyenza ukuthi iID angayitholi ngoba bakholwa ukuthi wakho. Ngiyacabanga. Okay, mase belishuthileke ifile. Okay, saphinde sabuya nalo bawukuthi ke bayasenzela futhi base bethi asilinde u6 months ukuthi siye kuyini konje kumphathi wakhona sewenza interview eDurban Stage. Yes, eDurban Stage shuthi ukuthi ke manje na ke shuthi singiyo interview ukuthi owami ngempela yini ngoba kwatholakala ngathi kukhona omunye umuntu ke lapho futhi osebenzisa iID yakhe. ID number yakhe. Yes, sayi basilungisela ke saya ke kulo mphathi wakhona omkhulu. Umphathi wakhona wakuthiwa Magagula impela umphathi waseDurban Stage ngifuna naye asimese eyibuka le video le azi ukuthi silimele.
Okay, safika ke khona sangena lekubizwa nga2K singeneke. Mase ngena okay ngibuzwe ke manje ukuthi azabe mngaki ID yomshayela ngangani ilokhuzana isitifiketi yomshayela ngangani. Ngathi mina cha nginaso isitifiketi nasi. Wathi ayi ababhalanga la kanjalo ukuthi isitifiketi naso. Okay basingase ngiyachaza ke wasethi asambeke manje wasikhipha lapho yangalungi indaba yesi ngalelo langa wasikhipha wasisa kumkhize futhi oyinto khona eDurban Station omkhulu nje. Hayi sahlala lapho inkosami kwavama umusa wazi wafika wathi uzosifonela. Uzoyilungisa yebo icase yethu uzoyilungisa uzosifonela. Hayi sahlala Nkosi yami sahlala kanjalo ke sahlala kanjalo sese siyaphinda futhi khona sekuthiwa akasekho ke manje usese-pro. Umkhize ke manje engafonanga njalo cha nje engafuna ke iminyaka njalo le wefunda ugrade 10 wazi waye university ufunde euniversity ngesitifiketi ugrade 12 ufunde ngesitifiketi grade 12 ufunde ngesitifiketi wenje u3 years wakhe embangosusu ngesitifiketi akakwazi ukuthola imali yakhe leze kumele athole phela NSFAS akakwazi ukushaya ilokhuzana ikhadi lasebank. Ufunde kanjani ufunde ngocash? Ufundiswe uNSFAS futhi uNSFAS uyakwazi ukuyikhokha emangosusu futhi imangosusu ekufanele isusa imali ngokubona kwami lethe kuyena akanalo ikhadi. Yona yonke leyo nkinga leyo ngoba umuntu uthi uyabuka in case mekwenzeke igcine esebenzile kwayona leyo mali leyo kuyothiwa akayikhokhe ingafinyelelanga ezandleni zayo ngaphela ngokucabanga kwami NSFAS uyayikhipha imali. Isitifiketi saka matric wasithola sona Melusi wathola kwabalula ukuthi awuthola hayi wasithola isitifiketi akubanga inkinga wasithola isitifiketi nje sikhona ese diploma wasithola sona saka sasemangosusu cha angithi phela manje anayo ID akasithola sekusiza amalokhuzana kuze amafoni kuzabone lento abazenzayo ukuthi uphasile noma ufailile yebo wangakwazi ukuthola isitifiketi anayo ID wakwazi ukugrade kodwa akwazanga ukugrade phela ngoba uyefisa ukuya yes inkinga yeID isitifiketi sophuma kanjani ngoba ID akanayo ngifuna ukukhuluma naye kodwa ngiyafisa ukukhuluma naye mhlambe naye akachaza ukuthi mhlambe kuningi singakuthola kuyena wena njengomzali ngicabanga ukuthi side lakho solichazile ngiyacabanga ukuthi mhlambe njengoba abantu ababukela bebaningi ngiyafisa futhi ngiyacela ukuthi mawukuthi ukhona umuntu mhlambe onganolwazi noma mhlambe ikhona ingxenye angayidlala naye mhlambe akwazi ukuthi asithinde sibone ukuthi mhlambe ukusuka la kuya phambili singaka kanjani phambili angasizakala kanjani umntwana ukuthi aqhubeke aye phambili. Ezinye ingane zamantombazane uthola ukuthi zaye izikole ngothando zenza izinto ezingasile ezinye ibhemi idakamizwe ezinye zenzani kodwa le yakhetha ukuthi ifunde khona kunjalo ifundile kodwa ayikwazi ukuthi iye phambili ngenxa yeID. Ngiloko ngikhala ngento eyodwa ukuthi abantu engebona base South Africa abasuka kwamanye amazwe banama ID ase South Africa ibona bathola ama benefits abantu efana ngabe atholwa abantu base South Africa abase South Africa bavalelekile abakhona ukuthi baye phambili ezweni labo la kumele ngabe bakhululeke khona abakwazi ukukhululeka khona abantu abajombayo nabatshakula udawo la South Africa abantu bangaphandle siyacela ukuthi nibhekisise lento yama ID whoever mhlawumbe obukele noma mhlawumbe umuntu olalela nibhekisise lento yama ID ngoba izothanda ukuthi imoshe ikusasa labantu base South Africa bese kusuka abantu bakwezinye indawo bazothi siyimavile ezweni lethu sinjani kunabantu abakhuthele la kodwa bavalelekile ezweni labo abangakwazi ukuthi baqhubeke baye phambili angizami ukulwa nabantu bangaphandle kodwa ngikhuluma iqiniso nje lemsululazi wayinoma ubani ukuthi baningi abantu ababusayo ngebona bala abantu bala bahlule akubuseki ngobani bavaleleke eindaweni ngazo njalo izimanga zabo ma ID iHome Affairs ngicabanga ukuthi ayisebenzi ngokwanele lo mkhize lo wakuphi kwako wase eDurban State sewasuka khona sasuka khona kuthiwa usela manje pro impilo zabantu lezi mkhize ngathi ngathi uyangizwa la ukhona impilo zabantu lezi kunempilo yomuntu emile la funana lebhizinisi lokulincengo nincengela impilo zabantu ezeningane ezinama IDs right ni happy
ezabantu izingane namsebenzi kwakuyinje ukuthi ubafonele ukhulume nabo ukuthi hayi yini mhlambe enidinga ukuthi niyenze ngoba nizothi nisuwane benithi akahambi izithupha zakhe ePitoli kwasha kwacima kwavutha mase efikile uzohamba kanjani ePitoli akasebenzi lo muntu ufundile akasebenzi uhleze ekhaya leyo mali yokugibela yena lapho uzoyithatha phi madoda lapha Home Affairs anicacisa ukuthi nenza njani anicacisa ngempela ukuthi nenza njani ngoba ikusasa labantu leli sikhuluma ngalo la ngifuna ukuthi sikhulume nayo intombazane nizwele kuyona ukuthi ithini yona mawami kulungile siyabonga elakhi side siyalizwa njengomzali sicela ukuthi sikhulume nayo intombazane hayi siyabonga nami siyabonga mthatha wethu uyaphila Ngiyaphila futhi njani siyaphila naba abantu bekubukela la uba igama lakho nasibonga igama lami nguThalente ngwakamkhiza Talent Mkhiza yebo okay ngifuna ungisuse lapha kalokho zani ka matric nazi ingane kuye kube nale phepha leli examination number bese kuba khona iID eduze kwali kuyaqikelela ukuthi sibekeni la phezulu lezi zinto wonke umuntu odlulayo ngaba umhloli ngabo banele kwezibuka wena bebebukani certificate mina nje kwakuthi kwakhona into ka matric ekwakuthiwa bayenza ukuthi wena awunayo iID yayiphepha yayifakwa isithombe sakho kwakusaphemith ukuthi okay wena iID yawunayo nenkinga ayenziwa uHome Affairs yenziwa uEducation ayenziwa uHome Affairs ayenziwa nje uEducation ngithi mina nganginayo iID number so kwakufana le iID number faka amagama ami nezibongo makufaka isithombe leso sasesenziwe esikoleni sasidlala ilokhuzana indima yeID yebo okay okusho ukuthi wabona amaphepha awuthu iphepha le-examination number nale phepha leli yebo okay kwakuphatha kanjani lokho kwakubuhlungu kakhulu ngoba ingane sina sathi nje siyongena ka matric abanye bathi sebena ama ID yabo yabo nje kumnandi enephelile awuzibona khona nawe ukuthi hayi sengimdala le mina nje ngilonge nje ngayibona ukuthi ngimdala manje nakuphela okay ke kulungile ke ngilenzana mebethi bona sibadala na ama ID wena uthi ngimdala ngomlomo ngimdala nakho ngifunda nani ngizothi yeah ne okay wawuqeda umatric yes ngaphasa kahle kakhulu ngaphasa kahle kakhulu matric kwami nje mhlambe nje mangawutshela umuntu lapha ukuthi waphasa ngamalokho amapoint amangaphi asayisusi LO 35 yes wena wenza ziphi ifundo angenza commerce yeah 35 yeah 35 isuse nje LO hayi wangihlula wena lo muntu ophasa ngamapoint awu35 akanayo lokhuzana akanayo ID akanayo ID okay wa apply nga-applya ngo-CAO nga-applya ngo-CAO nga-applya futhi nawe ezinye iy'kole ko-UJ ko-VET nje nga-applya ngenze ukuthi nami ngikwazi ngihambe ufuna ezinye iy'ngane okay ngathathwa-ke phela ngithi ngiphase kahle uthathwa kuphi ngithathwa eMangosuthu ngithathwa e-DUT ngithathwa e-VET ngithathwa e-CPUT umani u-applyela ngaze ngazithanda indaba ngiyafuna ukuzwa applyela o-diploma in accounting o-bachelor of commerce nje leyo nto ezikanjalo la wagcina wenzeni eMangosuthu eMangosuthu-ke eMangosuthu ngathathwa konke nje engangi-applyele khona ngangi-applyele i-public finance i-cost and management accounting i-local government finance so ngathi ku-register online kwakuyi-COVID so yonke into yayenza online of which kumina sho kwaba i-advantage ngoba kuthiwa ngangiya nesitifiketi babe ngibazibazithatha wasizwa ilokhuza no-online wasizwa online so ngenze yonke into online so ngathi sekuregister kule party ID ufakani phela ngoba bazofuna icopy ID and stuff ngenhlanhla nje ababangi bazi bakufuna ngagcina nje apply mina ngo-CAO ngisebenzisa certificate yes sami so ngaqhubeka ke kahle ke ngingathi sekumele ngichoose isifundo ngosathu kahle mina ngangifuna ukwenza i-cost and management accounting engathatha futhi nakuyona okay mase sengithi ngiyaregister kungavumi-ke kunama-error-ke aseMangosuthu manje singiya khona eMangosuthu phethe phela isitifiketi sami enginaso mina ngithi phethe nama-affidavit ukuthi nginenkinga ye-ID kanjani mangifika eMangosuthu mangifika lapha kwathiwa kuyaregister khona ulungisa le nto le bathi nje isitifiketi cha asisicele isitifiketi uyabachazela ngale ndaba ye-ID ngiyachaza kuthiwa angihambi kuHome Affairs ngiyofuna incwadi ngihamba futhi ngiye khona kuHome Affairs eSiphingo incwadi yani ngiyocela incwadi ukuthi nginenkinga phela yaleyo ID khona eMangosuthu bazowazi ukuthi baye le ndaba bayi-understand mengifika kuHome Affairs kuthiwa abayikhiphi incwadi why basho njalo nje bathiwa incwadi ngesikwazi ukuthi sikhiphe incwadi ayiphumi incwadi ukuthi inenkinga ye-ID wena into ekumele uyenze kwakuyi-unabridged kwathiwa kumele ngenze i-unabridged futhi ngayenza islip ngasithola advance izinto zesikoleni okay manje ngasana le option ke
ya lokunye ku2 ukuthi ngilontuze lokho okuthandayo sozokususa manje lokho vese out ngoba la online akusaveli ukuthi ngithathiwe ukugoda sekuvele ukugoda kodwa ngithathiwe yonke indawo okay mase ke ngenza ke phela ukuthi okay angcono ke angithathe lokhu ke vena kungangikuthanda ngendlela yakho nakho okay okuphi lokho uthatha kwakuyilokho government finance so mase ngiyalokho ke ngiyangena ke ngiapply ngiyahle ngiyathathwa ke akwazi ukufunda ngisonesiwe card yonke into yeah 20 kwaku 2021 2021 okay awuzange uhlangane nenkinga nje endleleni mhlambi into yokuqala nje NSFAS ngawu-applyela nawo ngale certificate nga-applyela ngathathwa kahla NSFAS aveze ukuthi uzokhokha nasey'koleni kuma-list ayephuma ukuthi ngifunded kwakuvele ukuthi ngifunded NSFAS yonke into i-right inkinga-ke engabhekana nayo ukuthi isikole sasidinga i-bank statement kuze sikwazi ukuthi sikufayele ama-allowance akho awunalo ikhadi lasebhenki i-ID yawunayo abakwazi ukuthi bathathe into yomzali noma yasisi so mina nje ngafunda ngawo NSFAS angiphiki kodwa ama-allowance angingawatholi but wawuhlale rest wakhokha no wangahlale rest ngingwahlale rest ngezizathu sokuthi phela ngizodlana i-rest ngangahlale rest babe ngayikhokheli i-rest but ongeke ube nayo i-allowance yokudla because awunayo ilokhuzane i-ID so kwangcono ukuthi ngifunde eduze eMangosuthu futhi nokuchuza isikole kwangcono ukuthi ngichuze indawo eseduze eMangosuthu khona ngizoba seduze kwala engihlala khona yonke imali the reason yakwenza ukuthi uchoose iMangosuthu ukuthi kwakumele ube seduze seduze khona ngidinga imali yokugibela ngizodla la idliwa khona ekhaya kahle kahle kuningi kahle owakuphucwa okwakade kusenhlizweni ngenxa yokungabi na-ID kuningi nange ngifunde eMangosuthu bathi yini isizathu ngoba mhlawumbe uma uyasibeka naye wena isiphi isizathu osaziyo senza ukuthi i-ID ingenzeki esokuqala okokuqala okwashiwo kwathiwa umzali akaveli ngaphansi kwami ukuthi umzali wami umzali akaveli ngaphansi kwakho yes kwasho njalo kuthiwa nje umzali akaveli owangomuphi unyaka ngo-2002 obvious ufike ngesikhathi seqolo iqolo bongaliholi bengilihola iqolo uliholela uba umzali yena lo mzali ethiwa akaveli kwangani phoka sasa bangasho ukuthi akuyena umzali wakho lo ngazi so okay oqala washo njalo samove isiphingo saqala isiphingo kulo mavela sesiphingo samuva khona saya emngeni kufekuthiwe ngi-illegal immigrant kahle wena kuthiwe nje ngokufika ngokungemthetho okay uma wakho yena ukufika la yena cha yena ufika mina ukufika futhi wakuzalela eZimbabwe phela so siphela sokuthini umzali uzalelwe kwesiphi isibhedlela emshiyeni ngazala emshiyeni okay futhi ayisathuthile ayisamuvile kuhanjwe kufunakala imshiyeni yasetemu kufunakala incwadi yasemshiyeni ukuthi okay uzayele khona emshiyeni yonke lento inethe khona ngobufakazi khona ubufakazi ilethe incwadi ngithi phela ngiyosubmit proof sangena ukufika okay akhonke ngihambe ngiye kusisi lo owayesiza kuloko ukuthi angene ukufika hayi abize nobaba kwenziwe i-interview yabo mase ngiyathengiswa ngibukuthiwa angibe after 3 months ngihambe ngiphinde ngibuye after lo 3 months lo mangifika after 3 months kuthiwe after 6 months into enjalo ngiphinde ngibuye futhi ima yini lelindiwe yini le usuke mawusukuhamba usukuzobu kahle usukulindiswana ukuthi phela kube right ukuthi lento le iclearisheke because kwakuthiwa ngiflegiwe uflegiwe angithi illegal immigrant kuthiwa i-ID number yakho bayayiflag okay ngihambe ngenze leyo nto ke ngibuya njalo ngibuya imali njalo likhanjwa ngayo ngigcina sekuthiwa okay seku right indaba ukuthi illegal immigrant isi right say right okay so ngaphansi kwama wakho ke lokho nje akaveli kusalungiswa indaba ukuthi ngokufika seyilungisiwe yona say right manje wasikhuluma abasayivezi awulo leyo ukuthi illegal immigrant no because usewufika namanje kwaqhutsheka lapho butami kwayiwa ekutheni ngenzelwe isitifiketi esisha yabo uma sesifika
kumphathi uma gagula kuleyo interview leyo sekubuzwa sesisho ukuthi no nginaso certificate because phela ngangeke ngithi anginaso certificate kunento eziningi ngino matric futhi ngizoyenza njani ma certificate anginaso uzothiwa matric anginawo idiploma lapho ngangayithu ngangisafunda okay mase kuthiwa lapho ngeke bakwazi ukuthi bangenze certificate esisha ngoba nginaso angihambe ngiye kumphathi okwakungumkhisi supervisor sona ke certificate basivuma ukuthi esakho bazovuma ukuthi certificate usithole kanjani angazi kodwa so certificate bazovuma ukuthi sami futhi basho original futhi yes okay basibona original bavuma futhi ukuthi esakho usithola kanjani since ungena wala angazi because basho nabo ukuthi losithuvule sisuke ePitoli njengezinye so angazi ukuthi kwakushuka kanjani sakusona isami ngiqhubeke ngihambe ngiye ku Mr Mkhize owayesupervisor lapho emngeni Mkhize angitshela ukuthi ngiflekiwe shothi mina ngisa illegal immigrant le engaqala ngawo ukuthi ngiyilungise shothi usisi lo owayengisiza avangazaza wenza umsebenzi wakhe mana kuma wakho owesingaphona wokuqala yes sibabili nibabili lo wesibili unayo beyenza nje last year wayithola kwaphambana ngabe bokwena mfethu ngoba phela uma wakho unayo umfowenu ngabe udade wenu unayo yeah wena wabo ukufika kanjani angazi sinje ngokufika kanjani namhlanje ngathi uzokulunga umkhizo yesu uzofona ke le khajwa kuyakhona kwakhona sekuthiwa akasekho khona usesiphingo angani noma isiphingo lapho bakhona ayembambele yini wakhona oyenze njani mase ngiphinde ngiye nje recently ngicasi last year unyawo uzophela ngiphinde ngiye khona mafezi ngihambe ngikhulume nomunye usisi lo sisathiwa yena ke unokusenza nomphathi wakhona umafezi ngifike sisi lo ngichaze inkinga yami angithatha ngise komunye usisi futhi weitifikete lo enayo ngaya kuyena angise kuyena bangitshela ukuthi bazofona into yami bazoyilungisa nje into encane bazofona ngidinda icall inamba kalo sisingayithathi ngimfonela ngimbuza ukuthi hawu kuyalunga kwenzakala ngize yini inkinga athi hayi ngizokhuluma naye ubani gcina namhlanje manje uyilokhuzana idiploma yakho wayiqeda ke ngayiqeda idiploma ngafunda angazi ngisho ngomlenze cabanga ngafunda ngaqeda angikwazanga ugraduate angikwazanga ukuthi ngithola certificate because esikoleni babedinga ukuthi ufike necopy ID yakho uhambe usayine into zakho bakunike into nazi insuku ze graduation ziyasondela naba abangani bakho kade nifunda ndawonye seyachonyelwana ukuthi sothungile umunye uthi yabo nje ngadecide ukuthi yabo khona la nami ngizwa nalo happiness encane ukuthi okay nami ngiqedile ongcono angenze photoshoot ke nami ngijabule lokujabula kwezinye izingane because kwakubuhlungu isithombe lapha sibona ngifike ngibingelelwe isithombe nje mangingena la sakho lesithombe nje washaya nje bume ngashalele ngangishaya khona lapha ya nazi isithombe ekade abantu ifundile wenze ini konje yenze i-local government finance akanayo ID akakwazi ukufuna umsebenzi akakwazi kwenza lutho kumile konke ngenxa nje yephepha elinesithombe sakhe ne-ID number yakhe kumile impilo yakhe nabo ubufakazi kufundiwe kwaqedwa isitifiketi sakhe akaze ngasithola isitifiketi sakhe akaze asithole ngenxa njalo ye-ID uma ukuthi ukhona umuntu obukela lo hlelo usebenza eHome Affairs ungathi kuyiHome Affairs yakuphi siyacela usithinte man usithinte mhlambe wena ngendlela yakho nje uNkulunkulu mhlambe emuhle angakusebenzisa ukwazi ukuthi usize nansi ingane inekusasa elihle uyabona ukuthi lo muntu uzimisele ngempilo kodwa kunezinto nje ezincane ezimbambayo siyacela ukuthi nisilekelele ngiyazi ukuthi bakhona abantu abazokwazi ukuthi basize bakhona abantu abafana noma Mchunu eGoli abake basisize manginezinto ezithinta nje umuntu noma ngabe yini mengabe nayo indlela ukuthi angasiza uyakwazi ukuthi asize bakhona abanye abaphesheya kwezilwandle bangakwazi ukuthi basize siyacela bafethu nikwazi ukuthi nilekelele nangu dadewethu nabo ubufakazi kunamantombazana akhetha ukuzala aphinda azala besahlala ekhaya ngenzi lutho
wazibamba lo wakwazi ukuthi aqhubeke nempilo afike la khona namhlanje. Abanye bayakhetha ukudakwazi idakamizwa, yena wangakwenza lokho, wakhetha imfundo okuyinto ehleze sigqugquzelwa ngawo usuku nosuku ukuthi afundane. Naku ke sekwenzile bese uzwa abantu abangafundile ke bethi kuyini ukufunda kwakhe ngoba uhleli njengathi. Yabona nijabulisa izitha, siyacela nisize naye ingane yabantu ikwazi ukuthi iqhubekele phambili nempilo. Siyacela amaphara ahleli lemgwaqona nama-ID akawenzi lutho kunaloko kujijelwana ngawo kushawana ngawo ngoba umsebenzi we-ID abawazi ukuthi yini. Kunomuntu nje oqhubha impilo la kana i-ID uyafuna ukuba nayo akwenzeki. Kanti South Africa kaba abenza kahle kuyona yabo yabantu abenza kabi. Hayi no sekwanele man, sekwanele. Siba nethemba ke wena sisi ukuthi mhlambe kuyenzeka kube khona umuntu ozoziqhamukela nje alekelele ngendlela yakhe. Namanje futhi sinethemba ngoba indaba yakhe izwakala iqondile. Mhlambe khona umuntu ozokwazi ukuthi mhlambe silekelele. Khona insizwa kune home affairs engiyithemba isikhathi esiningi ilapha eScottsburg. Angazi ke bani sengikhohle bathi ke Parkgreen kune home affairs lapha. Ngizoke ngiyihlokoze nakhona. Zikhona nje insizwa ziningi engizaziyo. Bakhona abanye futhi abazovela namhlanje ngiyazi. Nisithinte bafowethu mani mayikhona indlela engakwazi ukuthi nisize nga. Ngiyafisa ukuthi udadewethu ashiye inamba yakhe. Weyinsizwa akuyona ukushela. Ngakushelwa awuyithathela inamba yakho ukuthi uyashela kuchithwa sizungu la. Sisiza umuntu ngoba nakudinga usizo. Umuntu ofuna ukushela akahamba ayome ezitolo lapha na shele. Bakithi sifuna ukusiza la. Meshiya inamba yakhe umfonela ngoba naku uza nosizo. Awushelela ukuthi ngikubonile, awuyangichaza kahle nje bakwethu. Akubhorekwa la. Biza inamba yakho dadewethu. 067 728 0966. Phinde futhi 067 728 0966. Mina ke ningaphinde ningithinte nami makwenzeka mhlambe ukuthi ufuna ngixhumanise naye 07853 08525 07853 08525. Igama lohlelo iwhy mina edition sisuke sizama ukusiza abantu why yena ukuthi angamina na ID njoba nje engenayo ID kumanje. Why ebantwini bebonke akana ID phara lapha busy liyazijova lifakile ID ephakethe aliyenzi lutho just nje ukuthi ikhona. Uyabo alidingi kunomuntu oyidingayo akanayo. Siyabonga kakhulu siphinde sihlangane futhi ngesonto elizayo. Xebu.